Ya bafowethu, yabo lento okuthiwa inkani yomlomo, bafowethu, anoyeka, yekeni inkani yomlomo nje, iyeke. Kunesilima lana, isiphukuphuku sokugcina, isithuthi siyingayinga, esafika sathi uphunga lenja ucula amasimba. Ye, uphunga lenja unekhanda ngathi kusuka kwebhanoyi. Lo mfana wamlambo lo ngamthembisa lento nje, uma nje uthuli, nkosi yami, ngathi ukhothwe izinja. So please, muzazi ukuthi awuvuthiwe kahle ekubeni ingqwele, musu ukhuluma kakhulu, sibangela umsindo la. Thina sizinsizwa, siyashaya, thina siyashaya abafowethu ngale ndlela yokuthi umfana umxebula, umfana akufonele every day, akutshela ukuthi, "Malume, maqeda ukungithoba njengamanje, ngiyabonga, sengikhulile." Kushayile nje, yabo nje, lesingayinga ukuthiwa ulokhuzane umlambo lo mfana lo othi uma eseqeda ukotawotana nabafazi benu lapha elokhuzane ejimini, ebese yibona eseyinkunzi. Yeyi, akotwawotwana la, kuyashawa, kuyashawa lana, uzizwe ukuthi ushayiwe, uzwe ukuthi ushayiwe. Ya, sikushaye thina kwembule kwembeswe 3 months, fake lento induku, sikushaye nje. So bafowethu, yep, yep, please.